Halala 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 uZulu uzovuka kabusha uzozalwa kabusha isizwe sikaDlokobane vuka udla amadoda isizwe selembe qemene ngokukhalipha lodumo ehlezi kamenzi uteko labafazi bakalomgabe beteko labehlezi emlovini bedaka kubusa kubankosi kalinyakaneza ukunethezeka akasekho esikhundleni sokuba undunankulu uthula sizwe Buthelezi indoda nje yakwaButhelezi. Siyacela ukuthi isilo samabandla wonke sisibekele umuntu owuzokwazi ukuthi abe negazi lobukhosi, aphinde futhi lowo muntu eke kube uyena ozokwazi ukuthi abe yiso elibukhali emkhwandlini wengonyama yesizwe samaZulu. Ngiyacela kakhulu ngane zakwethu, siyabonga kakhulu ukuthi nathi sibancinyana sakubona ukuthi uthula sizwa kalungile. Kwahlulekwa eseZululand, kwahluleka eyimeya, kwahluleke u-MEC. Yonke into ayenzayo ineqhinga phakathi okukhombisa ukuthi lowo muntu loyo akamele uZulu, umele ubuthakathi. Njengamanje sekwenzekile-ke kade sikulindile, sikulindele. Asinendaba noma singafa, asinendaba noma singabulawa, kodwa mina mangibulewe ngoba ngalokho aqala ukuthi kwenzakalani ngothula Sizwe Buthelezi, ngingaqali futhi ukulokuthi ngaye mangibulewe elami igazi liyobuzwa kuye umfo kaButhelezi. Le mondlo akanayo ngisho igazi lasebukhosini, indoda nje yabona. Kodwa futhi ningayihluphi, ningayihluphi nje, ningayihluphi. Ngithi ngiyabonga kwingonyama isizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini yokuthi ibe strong enough to take a noble decision, ngoba inkosi inkosi ngabantu, inkosi inkosi ngamaphutha, izibongo zawo ziyoqhamuka lapho ayikhale. Njengamanje ngiyabonga kakhulu kuwo wonke umkhandlu wenkosi yesizwe sethu ukuthi kuthatheke isinqumo okuyisona sona. Ngiyabonga.